ekuhambeni kwesikhathi ngithe sengisuka ngaba nezilonda ngaphakathi esithweni sami sangasese. Manje ngithi mangabe ngiyochama kuphume igazi. Futhi bekunobomvu ngoba konke la engihlala khona bekunuka. Konke la engihlala khona bekunuka. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya igama ngumzothule ngokaShembe isibongo mafafuke njengete ngabani sihamba nesamba umgosi angalala maqedo lala bafoza nogatshe isigodla othi mawuvimba ngala uthukusa ungale ngumkhovu oyiphayo ngumadakeni oyishasa nkentela ngiyabingelela le iNethezeka TV sibiziwe la ngobufakazi obuthile obulokhe vela la kwiNethezeka TV buningi ubufakazi obuvezwa abalandeli beNethezeka sambe size sixhumane nalowo mnikazi waleyo product okuyena esuke sokhuluma ngaye noma sikhulume naye futhi khona la ohleleni ngoba igama lohlelo lithi uphila kanjani ingakho sifuna abantu kube yibona abasichazela ukuthi lokhu kuphila abakuphila njengamanje baphila kanjani. Nginenkosazane la so ifihla igama ngenxa yomlando westory sayo ukuthi ize ifike kuShenge ifike kanjani umlando westory sayo sijule kakhulu. Nkosazana angivele ngikubingelele ngwamukele kwiNethezeka TV. Yebo sawubona njani? Siyaphila Nkosazana ake sikhulume udaba lakho lujulile akusithathe usibeke usibhalele kaningi kwiNethezeka TV sasaxhumana noShenge ekutheni ukuthi sikwazi ukuthi sinihlanganise nawe uchaze istory naye echaze istory ngoba ukwazile ukuthi uhlangane naye phambilini ingakho uze wathi wena alokhu sibhalela la kwiNethezeka TV. Yebo ngizoqala ngiphakamisa ukubonga kakhulu kwiNethezeka njengamanje into engifuna ngiphakamisa ukubonga kubabushenge ngoba ungisizile einkingeni ebenginazo bengibhekene nezinkinga ezinkulu kakhulu bese ngihambile izibhedlela ngahamba amakliniki kodwa bengingasizakali. Mina inkinga yami ke yaqala kanjena ngaba sebudlelanweni nomuntu wokufika osuka eNigeria. Emveni kwalokho hayi sithandaneke nobhuti besenza konke ke phela njengoba phela besithandana shuthi konakala ukuthi ngoba ubhuti wacela ukuthi ucela sibe nengane kwase kuphoqa ukuthi ke singasebenzisi ivikelo. Emveni kwalokho ekuhambeni kwesikhathi ngithe sengisuka ngaba nezilonda ngaphakathi esithweni sami sangasese. Manje ngithi mangabe ngiyochama kuphume igazi. Futhi bekunobomvu ngoba konke la engihlala khona bekunuka. Konke la engihlala khona bekunuka futhi kubonakala ukuthi khona ukungcola okuphumayo ngaphakathi. Nje nabantu sebenokunghlehlela ngoba benginephunga elibi kakhulu. Ngahamba ke ibhedlela lutho ukusizakala. Ngine-rash engayiwa nje ukubona nje angithi uyabona lana ukuthi ngisasenawo amabala kodwa manje asephelile sekubukeka kangcono nje ukubona nje la engalweni nala ngemuva bengine uyabona lento le engathi iyamathi staff kodwa egcwala umzimba wonke. Manje bebengakhona ukuthi bangisize ngayo yonke lenkinga esengibhekene nayo. Emveni kwalokho ngase ngahamba ngaya kubabushenge ubabushenge wakwazi ukuthi angisize. Okay ngifuna ukubuya la uShenge ngaphambi kokuthi uxhumana naye uthi uhamba abantu lo muntu wangaphandle uthi wena ubuthandana naye waqala lezinto usolani kukhona noma kusona le story ukuthi mhlambe kukhona yini isici ayinaso vele phambilini ku-obvious ukuthi sikhona isicabe naso ngoba phela mina angifuni qama ngabe ngingakaze ngize ngithandane namuntu nje bengakaze ngize ngithandane namuntu wangifica nje lo muntu ngiyintombi yakwethu eyigcinile kwangathandana naye yikho ke ngine show yokuthi uyena lo wangifaka yonke lento ngoba bengikade ngingakaze ngibe nayo inkinga kanjeni. Manje njoba kade senginezilonda nje seyinuka ngisho ukunuka. Ukuhlangana noShenge usuyihambile indawo wahamba wazama kodokotela wazama emaklinikhi wazama nabanye abasizayo kodwa wangasizakala. uShenge ubani okuyalela kuShenge ukuthi uhlangana noShenge? kuShenge ngayalelwa omunye udadewethu lapha naye uthi wayezwile kukhulunywa angazi noma wayeze redeni yini kukhulunywa ngoShenge emveni kwalokho wase wathatha inamba wase wanginikeza ke inamba. Ngiyacabanga ukuthi naye ungomunye wabasizakele kulento. Yebo naye ungomunye wabasizakele ngoba nami ngizoqinisekisa ukuthi impela uShenge uyasiza mina ungisizile kulezi inkinga benginazo. Okay ake singene la sohlanganeleke noShenge nihlangana kanjani kwenzakalani senihlangana noShenge?
Angizwanga. Manihlangana noShenge kwenzakalani? Awuqale lapho istory ukuhlangana kwakho noShenge. Ukuthi sahlangana kanjani? Mase nihlangene. Oh. Ngamfonela phela uBabshenge emva nalokho wasiwangichazela ukuthi utholakalaphi. Ayike kwangiphoqa ukuthi impela ngigibele ngasuka ekhaya ngagibela ngahamba ngaya kuyena. Mase ngifika kuyena ke ayi futhi wangiwelcome kahle kanjani. Mangifika kuyena ke bese ngimchazela ke inkinga ebenginayo. I-stress enganginaso kwangavumi noma ngikhulume ngoba ngase ngibona ukuthi okay yabona phela manje ngiyafa. And mfethu hayibo mfethu bese ngesenabangani ngingesenamuntu ngoba manje kuthiwa nje uyanuka mfethu ngaze ngabathola bengihleba ngenxa yokuthi ngiyanuka kanti umngani lo esasinayo ufake ku loudspeaker ngayizwela mina yes uyasho ukuthi hawu nginobani lana ngeke ngize ngilishe igama lami emveni kwalokho athi kodwa njani nje ukunukelwa lapho nje benuka kanjeni mfethu angifuni kamanga ngaphatha kabuhlungu and ngakhala like isonto lonke mfethu ngikhala ukuthi manje vele lento le angisizakali kuyona njobe sengihleba kanje ukuthi ngiyanuka yonke lento mfethu angifuni kamanga mfana uBabshenge wangisiza kakhulu uBabshenge ngathi mangabe ngifika kuyena ngimchazela inkinga le engangibhekene nayo wanginikeza ke izinto wanginikeza imbiza iyona ke imbiza engangiyiphuza wanginikeza insipho esesigujinje eyamanzi lensipho lengangigcoba esakeni ngigeze ngayo ngiyifake ngigcobe yonke indawo like bese ngiyahlala ngiyalinda mhlawumbe 15 minutes to 20 minutes ngingagezi ngiyigcobile nje ngigcobe nangemumva ngoba ngemumva ungabona ukuthi nganginjani angazi noma kusabonakala yini la ngemumva emveni kwalokho ke wasanginikeza enye nje ibhodlela elipink elincane hayi lona elangisiza ngempela ke angifuni uqamba ngoba nje umehluko wabonakala nje ngokusheshsha ukuthi hayibo njengamanje sengisebenzisa izinto yaBabshenge endingasizakala ake ngibuze la indaba yembiza uthe bunenkinga ngaphakathi unenkinga nalapha esithweni sangasese ma uhleli uthola ukuthi sekunalelo phungane nokuthi mhlawumbe kukhona ishashalaza elisala noma ishandaza nje ulikhombisa ukuthi ade uhleli wena lapha ngifuna ukubuya la ekutheni ukuthi imbiza yona iyayenzani umsebenzi wayo ngenkathi ekuchazela uShenge imbiza phela isiza ekuthenini iqede izilonda lezi engaphakathi njoba phela nganginelonda ngaphakathi yabo kunzima ukuthi ube nenkinga ngaphakathi ngoba awukwazi ukuthi ungagcoba nje mhlawumbe unenkinga la engalweni ukuthi ungakwazi ukuthi ugcobe emvena lokho iphele leyo ngoba ingaphakathi ngangingakhona ukuthi ngingagcoba ini imbiza kwayiyona ke imbiza engisizayo ngoba ngangiyiphuza emveni walokho yayichamisa shema ngifuna ungasho kodwa nje hayi yangisiza kakhulu yazi into esibongayo kakhulukazi ukuthi lokho uphumela obalo uthi ake sibize nawe uShenge usikhombisa amabala namashashazi nokusuka kwawo njengoba siwabona nasengalweni ukuthi ade kukhona izinto oma kade bekhona na ukhuthana impela nathi size sasukuma samzama uShenge sasamthola ngoba size saxhumana nawe wasinike inamba yakhe kodwa ke sizoya kuShenge sikhulume naye sizwe ukuthi umsebenzi wakhe uqhubeka kanjani kodwa ke engifuna ukukubuza kuwena ekuthenini ukuthi ngenkathi uthi wena ngenkathi niqala ebudlelwaneni uqala ungena ebudlelwaneni waqala wena usungena nomuntu okufika ekufikeni kwakho ebudlelwaneni kwaseqala lezi inkinga ikuphi wena owa experience akukho konke lokho mawuxhumana naye lo muntu ubethini kuwena lo okufika udali hawu ubengasho lutho phela ube umuntu nje ongithandayo nje yonke lo ubengithanda yes bengithanda kulendlela ube khona naye ngenkathi sizakala Jehova bese ngasekho ke ubese ngasekho nje cabanga ngathi mangabe ngimtshela shuthi wabalekiswa yikona lokho hayibo mfethu like inkinga esenginayo ibalekisa kwayena uqobo manje shuthi phela wabona hayibo lo muntu useyanuka kanjena yonke lento useyahamba yo ngiyayisola bana ngiyazisola angifuni ukungasho ngiyayisola kodwa nje Nkosi yami okay ake senze kanje sizoxhumana noShenge sikwazi sikhulume naye ngoba simzamile samsondeza ukusokhuluma naye kuba uyena ochaza sonke istory ukuthi ngabe udaba lakho lama kanjani waqala kanjani nokuthi ke yiziphi izinsiza asiza ngazo wena ungathini ke kubantu njengamanje ababukelayo emakhaya ekutheni ukuthi ubagqugquzele ekutheni ukuthi abasondele bazosizakala kuyena uShenge kubantu ngingasho ukuthi wonke umuntu onenkinga
efana neyami onenkinga yesikhumba onenkinga yezilonda ngaphakathi ngicela ukuthi asondele kubabushenge ngoba babushenge uyasizana yabo nje imbiza mina yangisiza kakhulu ngoba kwakukhona izinto ezayiphuma yabo mangabe ngiyochama because ngumuntu nje oyisukele emakhaya mfowethu njoba bengade sengichazile bengithi mangabe ngichama ngibone la engichama khona ukuthi kunezinto eziphumayo ngaphakathi kunokungcola okuphumayo ngaphakathi njengoba ngisho ukuthi kwaze kwaphela ngisho lobomvu baphuma ngaphakathi konke negazi kwaphela kwanqamuka ngenxa yokuthi ngaphuza imbiza wonke umuntu onenkinga ngicela ukuthi axhumane nobabushenge inamba angazi noma sizoyisho yini yakhe hayi inamba izokhishwa yena mase sikhuluma naye okugcina ungisugoqa nje awugoqa nje ukhulume nababukeli banenkinga abantu besifazane isikhumba abanye bayenyeza bahlele emakhaya abafuna ukusukuma abanye bathi hayi vele mina nginje ngiyathakathwa kodwa egcineni ezinye zezimo ziyasukunyela. Yebo ngingaqhuquzela kakhulu ukuthi singabantu besifazane ngicela sisukume umuntu akwazi ukuthi abhekane nezinkinga akabhekane nazo ukusaba nje akubeke eceleni ngoba nama kuba kuthiwa ngaphakamisa ukusaba phambili ngaba ngisizakala mhlambe futhi ngabe angisekho ngoba nje le nkinga enganginayo inkulu angifuni ungasho abantu bengasabi abakhulume ngoba kushiwo nezulu sisho sithi injobe ethungelwe ebandla ngicela ukuthi basondele kubabushenge uzobasiza ngeinkinga lezi bese ngike ngayibala. Okay kulungile mbuke lapha ekhaya udaba malume kanje libaleke kakhulu lithinta umuntu lithinta nawe wena ohlele ekhaya kukhona abantu abanenkinga ejule kabi ezinye zabo zidalwa izinto mhlawumbe ezisuka ngaphakathi ingakho ushenge enakho konke lokhu imbiza ngokugcoba mase kuba lo insipho le ayishilo udadewethu ukuthi ubegeza ngaye egcoba umzimba wonke mase ehamba yogeza mhlawumbe emva kwesikhatshana esithile wena ke awubeka indlebe usibukele nalapha ekhaya sisaya kuyena ushenge sokhuluma naye njengamanje sizwe ukuthi ngabe iwaphi ama products awasebenzisayo ekusizeni abantu asambe njengamanje sibheke kuyena. Mbuke lapha ekhaya ngoba bengishile ukuthi siya kushenge siya ku Dr. SS Thelezi odume ngelikashenge kakhulukazi ke bamazi ngalo elikashenge ngenxa ukuthi umuntu makuya ngokuthi umthula komunye uthi hayi ngikuthula kushenge shenge siyabonga kakhulukazi ekutheni ukuthi ube umabizwa asabele sithe masihlaba ikhwela ngenxa ukuthi hayi impela wathi wona hayi ngizosabela madoda nangu udadewethu ade sikhuluma naye sikhuluma naye udaba lakho sathi sisosondela naye size kuwena okuyiyena yena okwazi kangcono ngoba sithe masikuthinta sathola ukuthi hayi sabona ukuthi sayibhunge lisencane ngathi ngeke kube ushenge owenza imanga engaka lo omncane kangaka kodwa ke udadewethu akubo yena esifika naye ukuze siconfirm ukuthi wena ngempela shenge mfowethu akubingelela ababukele emakhaya. Siyabingelela kakhulu balandeli beNethezeka TV hayi ngithi nje sanibonana uDr. SS lo uButhelezi umfana nje uzithobileyo odila ke ngokusebenza ngamakhambi. Okay Dr. Shenge imisebenzi yakho sizwa ngodade la elokho esibhalele ukuthi masikhuluma ngeinkinga ezithile nezithinta isikhumba nezithinta ngaphakathi asibuye sixhumane nawe ngoba uyalazi usizo lakho ake siqale la udokotela SS Buthelezi uqale nini uqale ukusebenza kanjani? Uqala ukusebenza ngizakuchaza kanjani into yasekhaya into yasekhaya ukhula nayo le nto lana isegazini bese ke uhlukaniswa ke ilokhuzana icucu phela yonke into ngithi ufuna libe namaphepha na ngoba ngahamba nje ngaze ngawenza amaphepha ngenzela ukuthi into yami ibe professional aso sonke isikhathi mangabe ngiyenza ngingatholi sengiqhakaziseka ngoba khona ukuthi usiza abantu kanti amaphepha awekho ebese uhulumeni ke makwenzeke iphutha bese kucheck ukuthi utrainiwe yini ngokwasesikoleni esathendwayo for ukuthi ke ulekelele abantu bakaNkulunkulu.
Okay, ake sibuye la. Mawuthi into yasekhaya, ngifuna lapho ukuthi into yasekhaya ukulapha. Into yasekhaya kukhona yini ababelapha phambilini ekhaya? Noma ungena kwakho ekwelapheni ungene ngenxa ukuthi vele kuyalashwa ekhaya noma kukhona owangena kuwena noma umuntu wakuthumayo ukuthi lapha? Ngizothi kulubezo. Oh yeah. Yabo lokhu okwaba isabelo kumina. Ushuthi yimo wakhonjwa noma owaqokwa phakathi kwabafethe nginabo o noma phakathi kwekhala kithi engikulona kodwa babe khona vele okhokhokhulu bethu nomkhulu akwakuyibona vele besiza abantu so nje into evele eyayivela ingembethe kwasekuhlala nokuthi vele ke kusegazini kusegazini ngoba ohlangothini lokho omkhulu la kwababa basebenza kakhulu ngempande ekhaya komama basebenza kakhulu ngamanzi so lezi zinto mayihlangana izikhipha impela engine ye-Golf 7. Ngizwa kahle mteka baba, ngizwa kahle. Ake sibuye la. Nalo usizo unalo kubantu. Abantu bayabonga ngapha nangapha. Udadewethu ade sivezele esikhombisa namashalazi noma amashanda asala emzimbeni ekutheni ukuthi hayi sekubonakala nje ngokuthi kwake kwaba nengoma eyayisina la kubonakala ngotshani ukuthi hayi impela lana impela udwendwe lalume la kodwa usesizakele ubonga lokho yena. Ngifuna ukubuya la ekutheni ukuthi mfowethu nanku umsebenzi nama product unawo akusichazele ukuthi wona uwaqala kanjani uzofike ekutheni ukuthi ulapha abantu ngawo. Yeah, ngiqale ngodade. Hayi udade uthe sebona umehluko impela wathi yena lento ucabanga ukuthi ayikhiphe balazweni. Ngathi mina njoba nginqenanga lezi zinto lezi zama TV wathi hayi ngeke baningi abantu abafayo la ngaphandle kodwa bengalitholi usizo uthola ukuthi bayabefuna usizo bengalokhuzani bayasizakala. Ngiqale ngathi kunqikaze impela ngathi ugoloza wathi cha angithi wena unobezo balekelela abantu yimi ethi ezisho yena ethi uyozokhuluma ayichaze lento ngoba ubese lahle ithemba. Shuthi ke ithemba mayelahla hayi kanti uyolifica ngapha ngakumina ngase ngimqoshisa lona athi mina hayi kuyaphileka kuyikuthi ke ngiumuntu ongeke uzumnake kodwa isimo lesabhekana naso hayi sasenzela sasenzema imhuzuko nje isekhonyana emncane kodwa ke uzahamba kuphele abe right. La elokhuzaneni ke kuma product lawa engikwenzayo mina ngamnikeza nje imbiza khona imbiza le imbiza ephuzwayo umthethwayo le imbiza idila kakhulu nesikhumba lena lezi ndawo nje sensitive indawo enolaka lezi ngichaze ngamagama kodwa la khona ekunomonakalo omkhulu ngingathi nje yabona umuntu ostructishayo uphefumula kanzima onenkinga enhliziyo onamanzi emaphashini iyawadraina imchamisi yacha ebese kuba izinso ama-kidney mase iyenza lapho ke yabona abantu laba abanamalokhuzana khona abantu abaphuma amahlule ey'thweni zangasese noma lezi zinto abathi isimila yabona lezi inyama ey'mila ey'ndaweni ezibucayi isiza lapho kakhulu ebese kuba-ke umuntu onalento lena ama-tin staff kuthiwa yini ukhwekhwe lokho okuba lapha emzimbeni umuntu uwamadashadasha nembandama isiza kakhulu into lefana lezo kakhulu nje ngangimnikeze yona bangibona isimo akaye kusona angibona isimo ekusona hayi no yazi nansi imbiza emfanele akake asebenzise yona nensipho yakhona insipho ke uyayi-applyela nje emzimbeni uyihlikihla umzimba wonke
bese yalinda nje isikhashanyana 10 to 15 minutes bese ungena emanzini ugeza emveni kwalokho kukhona enye intwana encane nje engakayana egcotshwayo masugezile uyayigcoba lapho ke emzimbeni uyigcobe lapho emzimbeni la khona yonke lento le esuke kuphumile ebese uhlalela ngene ngoba nayo ngiyipheka ngelanga oh yeah ngiphakela uyayizwa istima ingena kuwena ngaphakathi ibulala lamaqanda alezi zitho ezisuke zisemzimbeni kuwena ngathi liyancenza ngoba nayo udade wayekhala ukuthi uyabona manje kade ephumile special makushisa manje kade ephumile nje mhlambe iye lesitolo impahla usungasafuni ukuyigqoka usungasafuni ukuthi usefuna amanzi ageza akakwazi ukugqoka wayengakwazi ukugqoka into evalekile emzimbeni ngenxa yokuthi lento lenayivele incinze ngale ndlela exakile. Okay, ngifuna ukubuya la uke wakhuluma ukuthi ngena elangeni noma ufike uye elangeni uhlale elangeni uthi ukuthamela ilanga ma usanda kuyigcoba shothi into ongayigcoba ngekhaza sekuseni usazothamela ilanga ngifuna ukubuka lapha ekutheni ukuthi maliguqubele noma makuguqubele nje noma kuzoguqubele isonto lonke akunasidinga ukuthi uyigcoba uyakwazi ukuyigcoba uyakwazi ukuyigcoba kuyukuthi makunelanga more powerful kakhulu ingena kalula egazini ngoba igazi le time igazi lomuntu lifila ilanga ligijima mawa so mangabe ezoyigcoba kunelanga kumnandi kakhulu noma ke lingekho akunankinga futhi awayi ukuthi kuyama ukuthi uyasebenza ngiyathanda mina ngelanga ngoba ila khona lamaqanda lawa lento esuke segazini noma kuthiwa ngabe umbandama iphuma kalula iyidonsa ikhishwa yilo kuzana istim selanga ikhipha futhi isuke incinza kodwa after 3 days ulokhu uqhubeka ugcoba nayo amandla yasuke sephelile yashabalala bese kuba yima uqala ubuyele esikhumbeni sakho kancane kancane. Okay, nala ebengifuna ukubuya khona ekutheni ukuthi uma kuya ngokuthi semzimbeni sekufanele uye elangeni ufake uqimbe ngokomthetho emzimbeni kahle kahle vele kufanele uqimbe kufanele uqimbe ukuthi nje uyihlalela wedwana noma nabantu nje nazanayo nayo nabo phela ungeke umane uqembe nje phambi komphakathi uthola indawo nawe right ma ugcobile ulinde leso sikashanyana esingawu 15 minutes ukuya ku 20 ithi mayisi uzuthi ayisiqedile lento yenza uyayizwa ukuthi usiqedile ke manje bese bayima uyobhava usiyobhava nje bese relaxela. Okay, ngifuna ukubuza la ufika uphuza imbiza 1 2 ufaka insipho ugeza ngayo igcoba umzimba wonke uhlale isikhathi singango 10 to 15 minutes kulo 10 to 15 minutes uyigcobile mase uyobhava ngayo ke leyo nsipho le ade uyifakile emzimbeni emva kalokho mase ugcoba lokho ke ozohlala ngakho elangeni emva kalokho uyohlala mhlawumbe 15 to 20 minutes after that ubhava lento ithatha isikhathi esingakanani ukuze iqale ukubonakala umehluko emzimbeni usholo konke nje ngoba ngikubala kuyikhomba. Okay, ngingakunikeza u4 to 5 days ukuthi ubone umehluko 4 to 5 days ngoba uma usaqala bese kudependa nokuthi bese kungakanani. Uma kuyukuthi bekuyinto ebesaqala isikhathi sincane kakhulu mhlambe ngaba insuku ezu3 kodwa manje bese kuyinto vele ebese iyanabile ngiyakunikeza isonto nezinsukwana nje ngaphezulu yabo nje odade nje bayexineke ngendlela exineke ngayo nje ukumenza ukuthi angakwazi ukuthi ayithule lento esifubeni sakhe ngcono naye abe usizo kwabanye abantu ngoba kahle uyena usewusize ebantwini cause kunzima ukuthi abantu bangazi mina ngoba ngumuntu onganakekile nabanye abafika bavele bethi bafuna ubabushenga maqhamuka mina kuthiwa hayi silento ubaba ukhona ngithi mina
hayi ukukhona umfana wakhe abasale sebethule bese sale bethula uthi bebona bethola usizo bethi hayi manje indodana awusichazele ubaba uyishiye kwana lesi sito wayesiyahamba yini ithi mina imina lo babusho ngokukhulunywa ngaye ngumfana wakhe. Ngizwa kahle ama-product mfowethu ukuze abantu bengadideki ukuthi ama kanjani aseyintweni ekanjani ngicela ukuthi uwaphakamise uwachaze ukuthi le ile sebenza kanje le ile sebenza kanje ngoba ukubalekile ukuthi kuzoba khona abantu abazohlala ngabantu ngegama likabani likaShenge nokuthi usiqinisekise egcineni ukuthi abantu abathinte wena bengezwa ngabantu emgwaqweni ekutheni ukuthi nathi i-product kaShenge lo oke wabonakala Nethezeka TV. Ake siqale la mnteka baba nathi product yokuqala asiqale kephi asiqale kuyona imbiza. Imbiza le igama lembiza oyisebenzisayo inhloboni awuchazela umuntu ekhaya ngayo imbiza njengamanje. Lembiza le uyabona mangabe ungena ekhemesi noma uyithola kumina ibhaliwe ukuthi uluji lwezintaba uluji lwezintaba iphethe indaba ezimnandi ke nemphumela emihle. Ngiyayibona nebarcode ikhona ngoba ngibona ibarcode njengamanje ikhona impela ekhemesi. Emakhemesi uyakwazi ukuthi uyithole especially kukhona le khemesi elapha ya ku mawusethekwini khona ikhemesi lapha na ku Victoria shop number 83A uzayithola lapho. Elinye futhi ikhemesi lapha neduze kwaSemathuneni mawuqhamuka ngoRussell nalapho futhi ikhona. Ma uthi ke abantu abakude ke siyakwazi ukuthi ngiyakwazi ukuthi ngibakhoriyele sibaphosele bekwazi ukuthi ke basizakale ngoba kuhlukahlukene kodwa okwamanje kuseyilokho nje esisasebenza phezukwakho. Okay, akuyichaze imbiza uthe imbiza ikanjani iyona le ecleaner ilonda ngaphakathi ekwazi ukuthi ichamise ukukhuluma igama lokuchamisa ngizwile impela ikwazi ukuthi ichamise yenze konke. Awuyichaze imbiza. Yabona le igama lokuchamisa. Ngifuna uyichazele wena Shenge. Hayi yakusamsakazi lembiza le iyona le ibhaliwe kahle iclean izinto. Abantu besilisa kakhulu bakasondela kuyona ngoba ukufa komuntu wesilisa kuqala insweni when it come to operation yase ekhaya fanele izinto zakho zihlezi zi-right ukuze isimo sakho sokuphila sokugwaba enkonzweni sibe right. Amanzi emaphashini ukukhona abantu yabona angithi amanzi mayemaningi ephashini iwona la agcina se affecta ukuphefumula kwenhliziyo. Yabona umuntu ophefumula kanzima omunye mhlawumbe uzokuthiwa usenesifutho yebo leyo nto vele amanzi mayigcwele emaphashini umzimba uyavuvuka uyavuvuka umzimba ube buhlungu inyawo ehlabe indaba ubuhlungu busuka la elokusaneni emaphashini iyabasiza nabo kosama besimame ngoba uma kungcole isibeletho nalobu bomvu buba khona nabo futhi kwabesilisa bayaba nalezo nkinga ezifanayo biyakuremove lokho ila ungena khona ukuchamisa bese ke umuntu ahamba ayochama phandle toilet noma ke leli gama lakho liyankinya bese kuba ke inkinga yeqolo iyakusiza kakhulu futhi nami iyasiza kakhulu isikhumba mawuthi uyangibheka nje nami esami isikhumba sithi asifane nesengane kancane ihlala kithi nje qhabu okusankomishayo. Yabona usulekile ngoba manginikeza abantu babone nabo abantu ukuthi yonke into iqala kumina bese nginikeze ebantwini angilethi ngize ngigule mina. Hayi ngizwa kahle ake nje lena uma uyibheka ekhemesi ibhaliwe uluji lwezintaba
Dr. SS loyo uButhelezi nenamba ke ikhona la mangabe kukhona ofuna ukukubuza ngayo uyakwazi ukuthi usizakala. Okay. Kulungile, siyaqhubeka, siyaphambili. Sikhuluma ngensipho. Insipho ke le esikhuluma ngayo njengamanje. Yeah. Insipho le iyona le ebuye yehlise ukubabelwa. Khona lokhu umuntu umzimba wakhe engasawuzwa. Ongathi uyahlaba. Yabona abantu abayaziyo lento esikhuluma ngayo ebaphethe bazoyikhulumela bona. Hayi engathi nikhuluma ngami noma engathi senithinte mina. Iyona ke lena okwazi ukuthi ke uyigcobe emzimbeni ukwazi ke ukulinda isikhashanyana isincane ungene emanzini uyigeze. So uyayinika isikhathi masuyenza lento le. Akunayo magic kepha kodwa ke kuyenzeka kakhulu futhi kahle nje. Okay. Yeah. Hayi asiqhubeke sesivala nananko manqinqisa. Umancane lo. Umancane. Hayi khona kuyasebenza. Khona into lapha engingayishongo ilonda. Oh yeah. Ilonda. Yabona labantwana abancane abana khona lezi ilonda lezi egcwala ikhanda nalento engathi kuzithembuzana engathi kumbandama lokho. Yeah. Bayasizakala ngale phahla le. Umuntu onenkinga yelonda ngoba kukhona abanye othola ukuthi uyabona kulezi ndawo zabe inolaka. Babe nezinye khona nje umunye wakwangibonisa ngimsiza naye babona ukuthi ngathi wathi le nto iyashisa. Iyashisa sina no. Ufuna ugqobele phahla. Wayigcobisa isikhashanyana njena ayingamuzwe ukuthi use-right. Ziningi ke inkinga ezahlukahlukene engichaze zonke ngoba phela umsebenzi wethu ukuvikela abantu. Yeah. Uvikela abantu isithunzi sabantu. Okay. Kodwa nje lo iwona lo ogcoba uhlale elangeni. Ngoba nami mase ngiqedile ukwenza nje ngesigubhu lesisikhulu ngiyawubeka elangeni ngiyawubona mase uvuthiwe. Bese kube ngiyawukhipha ngifake emabhodleleni akhona ke kahleke. Iwo lona owalamlela udade. Ngezwe kahle. Ake sibuye la ngokwelapha usikhombisele nansi product ithinta ingaphakathi komuntu ingaphandle umuntu. Kukhona abantu abalashwa ngezimo ezahlukahlukene. Makungathiwa kufika umuntu ethi uyagula udinga ukwelashwa uzozwa kushenge ukuthi uyamelapha noma wenze njani. Mhlambe singathi umuntu odinga ukwelashwa okusimosini noma isiphi isimo nje wena udila nalezi ezisikhumba imbandamo nelonda kuphela noma kukhona yini okunye kuseceleni esingakuthintanga ngoba size ngalokho namhlanje. Yebo. Ngicela nje kancane nje ngiqede la. Khona oncane ngingafuni ukuthi ngikushiye. Uyabona mangabe uzongazisa ngenkinga yakho yesikhumba osuku into ekuphethe. Kokunye uthola ukuthi ungwhatsappile bese ngithi ngicela ukubona ukuthi intimi kanjani. Kukhona osuke kungadingi ulokhuzana umuthi kanje. Osuke kudinga olunye uhlobo oluthile lo dokotela khona kudokotela ebuye ngisebenzisane nabo ngendlela yabo. Thola ukuthi wena uzongisendela lokho ngibone ukuthi ayilokho engikwazi ukulokhuzana. Lokho no ngikirefele kumuntu loyo udokotela obase kuleyo nkinga leyo. Sengedlula ngiphendule umbuzo wakho. Kukhona impela kuhlukahlukene. Kuhlukahlukene. Ngithanda kakhulu amanzi. Umuntu usuke ke enalesi simo lesi sokuthi udinga ukuyiswa emanzini. Siyaluhlela lolu suku lolo sivumelana ngesivumelana ngakho. Bese sihamba ke siye emanzini. Okunye kuyaba ke ilokhu ukuthi mhlambe ke udinga ukulahla
Oh. Siyakwazi ukuthi sikulahle ulungiso ngendlela yakhona ukulahla kuhlukahlukene ngoba uyamlahla umuntu ngoba enenkinga yesilwane uyabona nakhona ufanele ubhekisise ukuthi isilwane noma yini yebo ungazi phela abantu sebehlala belahla nje ungazi ukuthi yalahla nto usulahla nalo kumele ngabe ukulahla uyabona amanzi umuntu usuwedinga ukuyiswa emanzini welcome ukuthi sixhumane naye sikwazi ukuthi ke sinqume usuku ebese kuba ilokhu ukugula uthola ukuthi kubangwa idalwa zakho noma umthamo wakho kukhona lapho kushayisa khona yalekeleleka ke nalapho bakwethu ongizokuqinisekisa nje akahloli ubuthelezi oh akahloli ikhona indlela siyenze ukwazi ukuxhumana nethonga lakho nixoxisane nalo nilokhuzane nikwazi ukuthi ke nixhumaniseke wena ozobe uzotshela mina ukuthi yini wena ufuna ukuthi wenzelwe yona bese ke siyayenza ngezwa kodwa ke anginayo imagic anginayo umuthi weloto nje iphila nje leso sinto lesi sokunyanga lobakudala ya ngezwa kahle Shange sesiyagoqa manje gcizelela umuntu ukuthi akasondele sibalile size kodwa kakhulu ngokuthi sizophusha nanku umsebenzi okuwona umsebenzi osize udadewethu nokuthi abantu vele abanenkinga eziningi siyabazi siyababona sigibela nabo sihamba nabo mihla namalanga umuntu ohlele ekhaya ungathini kuyena njengamanje ukuthi akasondele mbukeli weNethezeka TV uzobe ungalahlile noma ngeke uze uyisole mangabe uqondana no Dr. Buthelezi ufuna usizo uza kulekelela impela kakhulu futhi ke umuntu onesineke ngiyacela futhi nawe umuntu osuke ke ezofuna usizo ube nesineke ube nesineke ayikho magic kukhona sinye sehle sike sabakhona nje sincane siyimbijana kanti ngenhlanhla ilokhuzana izinto zomuntu ebekade zithunyeliwe ilokhuzwayo nje eziphuzwayo yebo ngenxa yemijunju akade ebhekene nayo akasayilindi ushuthi umuntu osekhulile akayilindi ingane uyona ekwazi ukufunda ukuthi hayi lokhu kusebenzisa kanjani lokhu kusebenzisa kanjani wavela ithatha zonke na wayifaka eqolo uthi hayi yena uvele nje waqhatha ngazo zonke ngoba uzwe ebeseshiselwa la hayi lokhu kuyaphuzwa akulokhuzwa uyabona manje ingozi sekutheni ke uma ngabe wena muntu Nkosi yami uqeda ukuthola iphasela phone confirm ukuthi lokhu kusetshenziswa kanjani lokhu kusetshenziswa ngoba manje yabona ukube bekuyinto yokuchatha yena eyiphuzile benzoba inkinga icala likabani uphuze yami nje yabona umuntu ke sethola mayesebe ngene enkingeni kanti ke enhlanhla konke lokho okuya emlonyeni hey ngizwa kahle ngiyabacela ngiyabanxusa sondelani enikhathazekileyo sikwazi ukuthi sinilekelele nibe right kulungile imininingwane bakuthola kanjani usebenzelaphi abantu abakudingayo abafuna ukukhoriyela ngithi uthe uyakhoriya abadinga kona ukuthi bathumelele baxhumana nawe kanjani kulula nje kakhulu usebenzisa nje inamba eyu-081 45 77 515 081 45 77 515 iyo kuvezela nje nayo ukuthi ke ibhalwa ithi isibonelo Buthelezi noma inhlula beyivimba bafona bafokazana ngeke ngithi ke mangabe sekuthintwa lezo zibongo suke sekushubile yebo suke sekushubile impela
kwakukubi ziqhamuka base lo number le iyakwazi ukuthi WhatsApp yakwazi ukuthi ungifonele nibekezele uma ngabe ngingakuphenduli ngaleso sikhathi mhlambe sokusaqinekile kodwa ngizobuyela kuwena unless futhi into indlela elula ungashiya i-message lapha ku WhatsApp then ngizobe sengiyaresponda back kuwena ngizwa kahle yebo siqhubeke silekelelane konke kuhambe kahle sibonga kakhulu ngesikhathi sakho Shenge siyabonga ngiyabonga kakhulu iNethezeka TV ayiphakame kakhulu kunaqala ishaya amaphiko phezukwazo zonke izintaba zomhlaba kunjalo ke mbukeli lapha ekhaya siyabonga kakhulu Shenge ade sikhuluma naye uDr SS Buthelezi bambiza uShenge mase nginqanyulela ngoba adisho nenkosazana sikhuluma naye yathi uShenge igama lami ngingumzothule ngokaShembe isibongo mafafuke njengedangabani sambane esaba umngosanga lala maqedwe lala bafoza nokwanje ikhudla uthi mawuvimba ngala usungale ngumkhovo oyiphayo madakene ushasa nkentela cha ngaqhubeka nawe ungalokhu uthi uhlala phansi uthi cha uzobona abanye abantu besizakala nawe uma kuye ngokuthi unodaba lakho noma kukhona usizo osulubonile sondela kuthina usibhalele uthi Nethezeka TV uFacebook inboxa ungangena lapha kwi-email uthi kwahlalu.nethezeka@gmail.com uphinde futhi ungene ku TikTok nalapha ku YouTube uNethezeka TV yiba